Sengiphinde ngabuya ke futhi la kuZimi Life namhlanje nguphatheleke nje indaba ke isematheni indaba ke ithinta uSibongile and Dlamini's. Before nje ngihlale kodabeni ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje ke mbukeli ngiphetheke la indaba ezibhlungu, indaba ke zingezinhle kahle, indaba ke ithinta idrama edlala lapha kumzansi wethu kuyona ke DStv uSibongile and Dlamini's. Sekuveleke la indaba ejabisayo ukuthi ke itelenovela yena kuSibongile and Dlamini's bazothatha ke production break ngenxa ke yinkinga banazo kodwa ke bangazidalulanga. Bazothi ke ukuthatha ikhefu ekushutheni yena ke uSibongile and Dlamini's even nalapha kwi-TV uzothi ke ungadlali isikhashana. So abacacisanga ukuthi ke production break izokwenzeka isikhathi esingakanani and futhi ke uSibongile uzoqala nini ungadlali lapha kumzansi wethu. Uyazi ke mina mbukeli ngihlezi ngikhona for wena ngiyobuya ke nama-updates mase khona ke abakuvezile. Into engayisho ke futhi la ukuthi ke uSibongile season 2 uzophela ke ngawo lapha uJuly kuwona ke lonyaka esikuwona. I-production break into ke sijwayelekile sibonile yenzeka lapha kwenye amadrama ebedlala ke lapha kwi-DStv ku-BET iQueendom. Nakho ke futhi ke siyenzeka lapha kuSibongile and Dlamini's nawo ke futhi uzothatha yona ke production break. And khumbula ke mbukeli ukuthi ke yena kuSibongile and Dlamini's ushuthwa ke iCompany 1 le eshutha ke My Brother's Keeper and ke futhi ebishutha kumkhokha. Subonile ke umkhokha ukuthi ke uphelile yona ke iCompany ke le iRhythm World kwavela ukuthi ke inenkinga and lezo inkinga kabakazi bayidalula. My Brother's Keeper ke nayo futhi iyaphela ke maduze. Nakho ke futhi ke naye kuSibongile and Dlamini's uzothatha ke ikhefu okuchaza khona ukuthi ke inkinga zabo inkinga ke impela eyiserious. Yizo ke lezi ke mbukeli indaba kade ngiphathele zona indaba ke isematheni. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.